Right. Ake sibuke lesi siqephu noma isiqeshana esizosenza njengamanje esibizwa ngokuthi it's a calculating strategy, indlela ethile yokubala. Le ndlela ethile ithini noma iyiphi? Ngifuna senze i-addition. Ngicabanga ukuthi sengibafundisile abantu ukuthi ku-addwa kanjani. Kodwa mawu-adda inamba noma uhlanganisa inamba eziningi ngaleli uhlobo, kungcono kakhulu mawuzoyihlanganisa in columns. Right? Lokho kusho ukuthini? Khona lento engeke ngayikhuluma nawe kuma episode angaphambilini. Ngathi it's either kuya ngokuthi uqala noma ingayiphi inamba. Kodwa mawuqala noma ingayiphi inamba, iyazi wena ukuthi uzoyiplace kanjani. Yingoba kubalulekile ukuthi uyiplace futhi uyiqondanise. Khona lento ebelokhu ngisho ngithi iqondanisa. Uma kuthathwa le namba iyodwa le namba kodwa inama digit awu1 2 3 4 5, right? Aziyena u5 iyodwa 73,457 ihlanganise no 4,281 ihlanganise no 320 ihlanganise no 90 ihlanganise no 5, right? Ukuze ukwazi ukuyenza lento engikhuluma ngayo, ngifuna uyibhale uyiqondanise. Ngithe uqondanisa ke uqala kwa right uye kwa left. Sesiyabhala ke le siyibhala ngaphansi kwale izoba u4281. Ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi mangiqala ngapha ziqondene isikhala sisele ngapha. Hayi siyabona lokho. Sengiyiqondanisile yokuqala, sengiyayikhipha ukuze ingangididi. Sekufanele ngifakele la. Leyana ke yona iubani 320, sengiyayifaka ke nayo njoba u320. Ngiyaqondanisa ama 100 go 100, ama 10s go 10s, units go units, kusala isikhala ngapha. Bese ngiyahamba ngiyayikhipha ingazingidide nayo. Sengisele nalezi ezimbili. Ubani lona engisele naye u90. U90 unama 10s kuphela. Ngifake ama 10s nama units. Ngihambe ngiukhiphe nawo ngoba uzozungidide. Bese ngisala no 5. Bese ngiyahamba ngiyofaka u5. U5 umele ama units la. Bese ngidweba ulayini wami omude. Bese ngibhala uphawu lwami lokuhlanganisa ngoba I am doing addition, ngiyahlanganisa. Right? Babonile abantu ukuthi sengiyiqondanisile zonke lezi inamba. Sengiyaqala ke ngiyayi-adda. U7 ngimhlanganisa no 1 8. Not 8. Nguhlanganisa no not 8. 8 nguhlanganisa no 5. Kunginikeza 13. Bese ngikherisha u1 ngizo-adda la ku5. U1 plus 5 6 plus 8 14 plus 2 16 plus 9 25. Ngibhala u5 ngikherisha u2 ngizo-adda la plus 4 6 plus 2 8 plus 3 11 ngikherisha u1 ngizo-adda la plus 3 4 plus 4 8 bese ngehlisa lo waya ngoba akasahlangani nalutho. Inamba esenginayo it's 78,153. 78,153. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi njengoba ngiqale ngenkulu noma ngingaqala ngencane kuzokwenzeka into efanayo. Sengizoyibhala ke encane ngizoyibhala phezulu 5
elandela leyo u90 9 0 ngiyaqondanisa, elandela leyo u320 320, elandela leyo u4281 4281 ngiyaqondanisa njalo, elandela leyo u73,457. Sengiyayi-eda lezi namba. Ngicabanga ukuthi uyayibuka i-order la. Ngiqale ngenkulu ngeza kwencane ngaze ngayogcina ngencane. La ngiqale ngencane ngeza zakhula. La beyincipha, la ziyakhula. Kodwa uku-eda kwami kusafana. Sengiyahlanganisa ke. U5 nguhlanganisa no1 kunginikeza u6. Nguhlanganisa no7 kuqhamuka u13. Nanku lo 3. Lo 13 ngikherisha u1 nguhlanganise no9 kube u10. Nguhlanganise no2 kube u12. Nguhlanganise no8 kube u20. Nguhlanganise no5 kube u25. Ngikherisha u2 ngizo-eda la kube u5 plus 2 7 plus 4 11. Kerisha u1 ngizo-eda la 5 plus 3 8 ngehlise u7. Nansi le number isefana nale. Okubalulekile yini? Indlela inamba engisihlanganisa ngayo. Mangihlanganisa inamba ngingaqala ngenkulu ngize kwencane kweyinciphayo ngize ngizofika kweyodwa. Kodwa mangihlanganisa ngenza isiqiniseko ukuthi i-place value imela i-place value 73,457 ama-units wonke, ama-tens wonke, ama-hundreds wonke, ama-thousands wonke, ama-10,000s wonke. Kwenzeka into efanayo nangapha. Nazi-ke wena ozongenzela zona njengoba mina sengikwenzele lesi, ngaphinde ngakwenzela sona noma usibeka ngenye indlela sikunikeze i-answer efanayo. Nawe uzongenzela kanjalo, ngizokunikeza sodwa ungihlanganisele sona ngeindlela ezimbili. Nazi-ke isibalo sami sokuqala sithi ngifuna ungihlanganisele lezi namba. Eyokuqala u6587 ngifuna uhlanganise no978 uphinde uhlanganise no75 uphinde uhlanganise no6. Hlanganisa lezi namba ngalendlela uphinde uyihlanganise ngalendlela. Qala ngenkulu uyi-arrange noma uyihlelise ngendlela yokuthi usuka kwenkulu uze kwelandelayo ziyancipha. Indlela yesibili qala kwencane uze kwenkudlwa ziyakhula uzofika kwenkulu. Kusho ukuthi eyokuqala kuzoba ile ilandelwe ile kugcinele ungitholele i-answer. Bese uyaphinda uqale ngale uze ngale uphinde ungitholele i-answer kuyophuma i-answer efanayo. Esokuqala leso sibalo. Esesibili ozosenza ngendlela efanayo futhi. Sizothi sisodwa kodwa sikunikeze izibalo ezimbili ezikunikeza i-answer eyodwa. Yilesi 4 T plus 237 plus 1
5,961 plus 4. Nalesi uzoqala uyihlele ngokuthi uqale ngenkulu uze kwelandelayo uze kwelandelayo uze kwelandelayo bese ubuye uyiqala ngencane uze kwelandelayo uze kwelandelayo uze kwelandelayo siyokukhiphela ama-answers amabili siyoba zindlela ezimbili kodwa sikunikeza ama-answers amabili kalolu yahlobo uyasenza esokugcina yilesi right asichazeke calculating strategies indlela zokubala kodwa la siyahlanganisa we are adding putting together siyahlanganisa in columns mabethi in columns nansi lento kufanele uyazi ma ubuka zonke lezi number zonke lezi zisesibayeni esisodwa icolumn leyo bese kuzothi zonke lezi ezinye zisesibayeni esinye icolumn leyo kuzothi zonke lezi ezinye zisesibayeni esisodwa icolumn leyo nalezi zisesibayeni esisodwa icolumn leyo bese kuzothi eyokugcina icolumn yile mabe khuluma ke ngama columns basho ukuthi njengoba wena ubhala izibalo zakho eexercising lakho enama squares uyabona kunama squares alandelanayo abheke ezantsi akwenza ukwazi ukuqondisa kahle inamba ngokwama place value khumbula iplace value inamba yokuqala ngapha imele ama unit eyesibili imele ama tens eyesithathu imele ama hundreds eyesine imele ama thousand eyesihlanu imele ama 10,000 A6 imele ama 100,000 A7 imele ama million. I did teach you this usazokubona kuma clips ethu alandelayo kukhona futhi uzokufica ikhono okulandelayo emva kwalokho.